radio that makes you happy. Inkezo. Yey, wasubscribe ngani? Cela usubscribe. Cela. Sanibona bafethu, ngibingelele ngiphinde namukele kuyona ichannel yami ehamba phambili lami igama engumfeze uNtuthu kwakho malo bathi la sibona amaguma ethi mawuthi usemusha la ekhaya njengoba kade ngicelele ukuthi ngicela usubscribe lapho ungakhohlwa ukulike nokucomment kanjalo nokushare okukhulu kunakho konke bafethu. Udaba engifuna silidingide namhlanje udaba oluthinta intokazi uDJ Hloni noba sazi ukuthi le ntokazi ihamba phambili iya trenda lapha kuma social media njengenkundla zokuxhumana lapha neyona intokazi engicanga ukuthi ihamba phambili lapha eqeda ukunqamula unyaka ka2021 kuya ku2022. Intokazi ngathi iqeda ukuhlukanisa unyaka ngosuku lokuqala nge1 January yahamba lapha ku Facebook yafike yasho ukuthi ibonga uDr kaKhehlelezi. Ibonga uDr kaKhehlelezi ukuthi uyena oyenze wanqoba nokuba ke mhlawumbe abantu abaningi bakusola lokuthi kwangathi fake account lena ekubhalwe ngayo lapha kodwa uKhehlelezi ezambona impela asithatha leso screenshot wafike wasiphahleka lapha ku-timeline yakhe naye lapha ekhasini lakhe @Dr kaKhehlelezi zo nyanga yodomo wafike wayibhala abantu abaningi baphawula impela baphawula abanye impela bababaza amandla kaDr kaKhehlelezi kwazise le ngoma lena abantu abaningi bakhala ngokuthi bona bebengayazi nakuba bekuyingoma beyikhona ku top 10 beyaziwa ukuthi ikhona ku top 10 kodwa nje kwakuyingoma nje engabhekwanga ukuthi sengazi impela inqamule unyaka zikhona impela ingoma ezazibhekwe ngabomvu amehlo lapha nakuzo ukuthi izingoma mhlambe ezingaswelisa kulo nyaka esisikuwo njengamanje. Ntokazi ke ibonge uKhehlelezi lapha yasho ukuthi ibonga amandla kaKhehlelezi ke lapha ukuthi uyena oyenze mhlambe iyanqoba kulo mncintiswano ebekade iqoke kuwe. So khumbula ukuthi ungizwe naye waphuma lapha ngembobe nalithi ecaleni ewayibeke lona lapha kulonyaka esiphuma kuwo nokuyena futhi naye ewabonga amandla kaKhehlelezi okusho ukuthi mhlambe noma singasho ukuthi le ntokazi mhlambe isize uKhehlelezi njengoba ibhalile lapha ekhasini layo la ku Facebook. Kuthini mhlambe kwakho ukuphawula malana noludaba lolu wena ubona mhlambe kusebenzeni uKhehlelezi lapha noma mhlambe bekade bayibhalela abantu bayidlalela mhlambe basebenzisa ama fake account okanye yona intokazi ebhalile ukuthi mhlambe ibonga uKhehlelezi ngoba ngempela uyena oyisizile. Kuthini mhlambe okwakho ukuphawula wena hamba uye lapha ku comment section ufike udlulise okwakho ukuphawula malana nalolu daba. Nganza kwethu bekulona udaba bengithi angidlulise leli ngicela nje nenze sure ukuthi niyaphawula ngalolu daba, nenze sure futhi ukuthi niya-subscribe asihlangane ku-video elandelayo ngodaba olulandelayo. Niphathe kahle, nibe nosuku lomnandi, ngithanda kakhulu. Yabareulale umuntu omemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila ukuthi yigula likajama ikhithekile